Leli qiniso ungajabulela ukuthi usindisiwe kuphela. Hayi nami ngiyiborn again dlula kuba born again. Finyelele ekulazini iqiniso. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele nje sibonge ipresence kaMoya oNgcwele khona phakathi kwethu, sibonge kuumusa kuthando. Silokhu hlana njalo nje sizokhuluma indaba ezimnandi. Lezi ke indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye sikukhulumayo la. Ngibonga nje bazalwane lokho ni subscriber, ni like, nikhulisa lo msebenzi, ni comment futhi kamnandi. Sabonga na kuma channel partners, isupport yenu njisupporta lo msebenzi. Bonke abasupportayo lo msebenzi esiwenzayo sanibonga nje bazalwane, niyazazi inkosi ayinigcine nje nibusise. Enikwenzayo akukho kuncane kukhulu ngendlela eyisumangaliso for umbuso kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde nje ngithi kumuntu oqala ukuhlana nale channel ungashintshi ungayindawo. Sikhuluma indaba ezimnandi la ethinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Bazalwane, angiphinde futhi ngigqugqumezele i27 April ngeholiday so besise Eastern Cape eNgcobo kuyokhulekwa ukuyoqeda igama elithi kwaSathane. Sizofaka igama likaNkulunkulu so besilikhipha leli sisusa nayo yonke eminye imimoya lapha ya. Sizokhuleka nje bazalwane ngokuyalwa inkosi. Ongayazi le message engikhulumayo uzoyithola la kwivideo kuyo le channel uProphet uKhalipha Mboneli. Uye lapho nje ucheckele lo gama, usearchele lo gama uzofika umthole la echaza khona kabanzi ukuthi lenkonzo esiyakuyona imayelana nani. Siyabonga ke bazalwane nje isupport eniyenzayo inkulu kakhulu bazalwane, iminikelo concerning iprayer siyanibonga nje bazalwane kakhulu. Ngiyacela futhi ukuthi hayi asiqhubeke nje bazalwane, siqhubekeni sisupporteni inhliziyo mangabe nje ethi uNkulunkulu ukhipha lokho nje athi kunikele nikela ngakho. Yilokho nje ngakusho kwasebenikelile abasaqhubeka futhi siyabonga nje kakhulu bazalwane, inkosi ayiqhubeki lokho imgcine nisebenzisa. Asingene nemessage namhlanje ku 1 Timothy indaba yami nje ku chapter 2 lapha ikhona ithi ila ithi ku verse 3. Indaba yami lapha ikhona ku 1 Timothy ku chapter 2 iku verse 3. But ukuze sizwe kahle ngizocela siqale ku1 but sila ku verse 3 no 4. Ithi therefore I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions and giving of thanks be made for all men. Ukunxusa, ukucela, imikhuleko kwenzelwe bonke abantu. Ithi for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. For amakhosi nabo bonke abaku ma position obukhosi iauthority ukuze sokwazi ukuthi siphile ngokuthula. Ithi ke ku verse 3 la engikhona bazalwane ibalulekile ke le ndaba. Ngiyazi le ndaba incwadi lesijwayele emabandleni kakhulu, iyavulwa nje impela kakhulu, but ake sibhekene uverse 3 wakhona. Ithi for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Ithi lokhu kuhle kwamkelekile emehlweni kaNkulunkulu wethu umsindisi. Ithi lokhu kuhle kwamkelekile. Yabo njengoba ethi nje masenze imikhuleko, ukunxusa, ukucela, sikhulekela amakhosi nabo bonke abaku authority. Ithi lokhu kuhle uma sikwenza, sibakhulekela, sibacelela. Uyazibuza kungani ethi sibakhulekele, sibacelele, sibanxusele bonke nalabo abakuma authority, bonke nje abantu abamakhosi abaphethe. Kungani lithi lokhu kuhle kwamkelekile emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu? Bese lithi ku verse 4 who desires all men to be saved. Ngime lapho soqhubeka. Ithi lelizwi ofisa ukuba abantu bonke abantu basindiswe. Shuthi sibanxusele, sibakhulekele, sibacelele. Lithi lelizwi ngoba kuhle emehlweni ngakhe uNkulunkulu umsindisi wethu. Ofisa ukuthi abantu bonke basindiswe. Okusho ukuthi uNkulunkulu uyafisa ukuthi amakhosi mawasindiswe. Ngokukhulu nje kuyithoba ngikhulume nje namakhosi, wonke nje umuntu oyinkosi somewhere out there. Wonke amakhosi ngingelutho ke mina. Ngithi nje mangidlulise le message
lithi lelizwi lokhu kuhle futhi kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu. Uyakufisa lokhu uNkulunkulu ukuthi bonke abantu mabasindiswe. Kusho ukuthi uma ngabe uyinkosi, yazi angikhathali noma ngabe uyinkosi enkulu kangakanani futhi uhlonishwa kangakanani, yazi-ke this message ukuthi lithi lelizwi uNkulunkulu ufisa ukuthi abantu bonke basindiswe, including nawe. Bonke nje abantu abakuma positions amakhulu kwi-authority noma ngabe yipi ku-government, kuma positions amakhulu, ngisho impela noma ngabe upresident, uma ngaba usindiswanga, yazi ukuthi nasi isifiso esishiwo uNkulunkulu. Uyakufisa lokho, uthi lokhu kuhle, ufisa ukuthi abantu bonke abakwi-authority, abamakhosi, abanama-positions amakhulu, o-president, ama-minister, ungabalubalile, ama-leader asemakhaya, iy'nhloko zamakhaya, lithi uNkulunkulu ufisa ukuthi abantu bonke basindiswe. Ngiyazi uma ngabe sishumayela ivangeli lensindiso, kube ngazathi nje silishumayela ebantwini laba balapha phansi. Abanye baze bacabanga ukuthi ivangeli into yabantu abahluphekayo. Hayi, mawuhlupheka then-ke insindiso yakho uJesu wakho, mawuhlupheka. Mawungahlupheka umdingi uJesu because wena ufunani kuJesu? Because wena umdingi mosawuhlupheki unakho konke. But eqinisweni akekho umuntu ongamdingi uJesu, akekho umuntu ongayidingi insindiso. And insindiso kayiqhamuki ngabaningi. Malithi lelizwi leli lokhu kuhle kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu, ofisa ukuthi abantu bonke basindiswe, ingoba vele insindiso ayikho ngomunye, itholakala ngoJesu Kristu yena yedwa kuphela. Ngiyazi kuthiwa umlungu umJuda awu siyifunani imfundiso zama-western nakho konke, wena ungum-Afrika wena. Yabona-ke nje iy'nkulumo ezinjalo eze-division, and oweza ne-division ikulelizwe esiphila kulona akusuka uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi kuye siyi-unity, simuntu oyedwa, sonke sizidalwa zakhe, sonke umnyama umhlophe, umncane umdala, umkhulu unakho awunakho, sonke kuNkulunkulu sizidalwa zakhe. Uma ngabe sonke sizidalwa zakhe, that simply means sonke yena akasihlukanisi, akasidivide, akasibandlululi ngaba-position ngokuthi lo unani lo akanani. kuNkulunkulu sonke usifisela ukuthi sonke masisindiswe, wonke umuntu. Ngizodlulisa le message ukuthi yazi ukuthi noma ngabe une-position engakanani, mhlawumbe une-company oyi-ownayo, and a very big company, uneyisebenzi ngaphansi kwakho, ziyakuhlonipha futhi nje nawe nje mawuvela uyabona nawe ukuthi ya impela ngiyiboss ngifikile. Lithi izwi nakuwena uNkulunkulu ufisa ukuthi nawe usindiswe, ufisa abantu bonke abantu bonke. Mhlawumbe usulishumayele leli ivangeli, ulishumayele ungalishumayeli ngensindiso, unebandla oliphethe, unama-followers amaningi, but awulishumayeli ivangeli lensindiso. Okusho into engakwenza ukuthi ungalishumayeli ivangeli lensindiso ukuthi nawe uyobe ungasindiswanga. Ngiyazi lokho kungezwakala kabi kumuntu ophethe ibandla oshumayela ivangeli, kodwa uma ngabe ukuthi kwawena usindiswanga, then kunzima ukuthi ungayishumayela insindiso until nawe usindiswe. Nawe uNkulunkulu yakufuna uthi nawe wamukelekile, ufisa ukuthi abantu bonke basindiswe, sonke singabantu esiphila emhlabeni. Lithi lelizwi leli ufisa ukuthi masindiswe, bese liyaqhubeka ke lithi kuverse 4, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Bese lithi futhi bafinyelele ekulazini iqiniso. Le indaba ethi uma ngabe uyifunda, yabo nje uma uyifunda ujahile, you'll never understand. iBhayibheli lifuna nje ulifunde ungajahanga, ulifunde umeditate ngalo. Lalela-ke, malitho ofisa ukuthi abantu bonke basindiswe futhi bafinyelele ekulazini iqiniso, okusho ukuthi indaba yensindiso ayiphelele ekuthenini usindisiwe and then awuke hayi ya sengiwenzile umsebenzi sengiqedile. Cha, yebo ususindisiwe. Lalela-ke, i-entry level leyo kwamukela uJesu, usarende, umconfesse ngomlomo, because ukusindiswa ukuthi wamukela uJesu, umconfesse ngomlomo uthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi wokuphila kwami.
ngiyavuma ngiyisoni izono zami zonke baba ngicela uyithethelele wena Jesu Kristu inkosi nomsindisi sokuphila kwami ngicela ususe igama lami encwadini yabafile ulibhale encwadini yabaphilayo wenze that prayer uconfess uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi sokuphila kwakho. Ngesikhathi wenza kanjalo Romans 10 verse 8 9 10 lawo mavesi lawo ngesikhathi wenza kanjalo lithi ke i-entry level leyo lalela ke bese lithi sifinyelele ekulazini iqiniso. Ithi ke manje mase sesisindisiweke bese sadlula kusho ukuthi kunama level. I-level yensindiso, i-foundation yokwamukela uJesu Kristu. Bese kuba nenye level. Yabona nje insindiso inama level, ngasho nje ngithi nama promotions futhi. Uma nje uza kuNkulunkulu ayikho indaba ye demotion. Uba ne promotion uma ngabe kuukuthi uyafuna ukwazana naye. Lithi ke office ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Kusho ukuthi once wasindiswa ke finyelela ke manje get to another step sokufinyelela ekulazini iqiniso. Lifune leli qiniso ukuthi ulazi leli qiniso because yilento uNkulunkulu ayifuna. Lithi lokhu kuhle ukhumbule malisho kanje iBhayibheli lisho ukuthi lento uNkulunkulu ayifuna ngempela. Lokhu kuhle emehlweni kaNkulunkulu. Kuyamthokozisa ofisa ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Lalela ke iqiniso alikho liningi, iqiniso elilodwa. Bawufunda nje encwadini ka John chapter 14 verse 6. Uthi mayekhuluma uJesu uthi mina ngiyindlela, uzisho yena uthi uyindlela, shothi uJesu uyindlela neqiniso, uJesu uyiqiniso nokuphila, uJesu uyiqiniso ukuphila. Uma lethi lelizwi lele silifunda manje abantu bafinyelele ekulazini iqiniso, shuthi ngoba yena uthi uliqiniso yena uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila, yena uyile iqiniso. Uma ufuna iqiniso uJesu, uJesu uyiqiniso, alikho elinye iqiniso. Uma nje lingena Jesu engekho uJesu lapho, iqiniso kungesilona iqiniso lelo. Iqiniso la ngempela uJesu, uyena ke iqiniso. Lithi bese sifinyelele ekulazini iqiniso. Uma lisho kanjalo lisho ukuthi sifinyelele kumazini yena uJesu Kristu oyiliqiniso. Yayithola indaba yensindiso. Kuhle lokhu kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu ofisa ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Kusho ukuthi once wafinyelela ekulazini iqiniso ekwazini uJesu usuyibambile insindiso. Na indaba lapha ikhona usuyibambile. Yabona uma ngake nje sithi ukureverse sibheke more than 2000 years ago abafundi bakaJesu Kristu nabo bonke ababi nabo ngaleso sikhathi babengayifundi le New Testament thina esiyifundayo, yayingekho, yabhalwa after njengoba thina sesiyifunda. Laba abakubamba ukwamukela uJesu bamvume ngomlomo wabo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, abakubamba laba ukuthi bafinyelele ekulazini iqiniso. And uNkulunkulu wabasiza bafinyelele ekulazini iqiniso. Lokho kwenza ukuthi noma sebebhekene nepersecution, bebulawa, bexoshwa, bebaleka, begijima, besabalala umhlaba wonke, bengaphathanga iBhayibheli kwakungekho New Testament, kodwa ngoba bafinyelele ekulazini iqiniso, kusho ukuthi bafinyelele kumazini uJesu, babehamba bebaleka naleli iqiniso, bekuthi lapha bafika khona bafike bashumayela leli iqiniso. Lapha bafika khona befika nje bashume. Yabona once wafinyelela ekulazini iqiniso ngisho noma usungabhekana nani ke enye khona emhlabeni. Ama persecutions ngiyenzeka kuba yeza vele futhi ayeza nje ama persecutions futhi into ehlala zikhona ngeyikhathi ezahlukahlukene, but ngifuna ukuthi mina ngithi uma ungabamba ekwazini leli iqiniso ungajabulela ukuthi usindisiwe kuphela. Hayi nami ngiyibona again dlula kuba ubona again, finyelela ekulazini iqiniso. Uyothi noma ubhekana nepersecution noma kusekuthiwa uyabulawa, uyofana noStefan owathi uyashawa ngetshe ngapha. Icabanga lithi iBhayibheli wayishawa ngamatshe. So ngacabanga isixuku sabantu obviously babengamshayi ngamatshe amancane, babemshaya ngamatshe amatshe. But simthola nje uStefan ethi ngibone izulu livulekile, ngibona indodana yomuntu esandleni sokudla sikaBaba. Yini eyayenza lokho? Wafinyelela ekulazini iqiniso. Uthi
noma instead of abakhese abathuke or abacelele okubi kuNkulunkulu uthi baba bathethelele ngoba lokho abakwenzayo abakwazi. Yini enza lokho? Wafinyelela ekulazini iqiniso. Ikhona indaba lapha ekufinyeleleni ekulazini iqiniso. Singajabulela ukusindiswa kuphela, kuhle nakho ukusindiswa ngoba vele insindiso iyona vele lesishumayelayo, but asidluli. Yabona once wafinyelela ekulazini iqiniso, ufinyelele kwazini yena. Ivangeli lithi masazi lo esimlandelayo ogama lakhe linguJesu Kristu. Angivale ngaleli verse ke. Lithi ku verse 5, for there is one God and one mediator, munye uNkulunkulu, munye futhi nomlamleli between uNkulunkulu and man, phakathi kaNkulunkulu nabantu, the man Christ Jesus. Uma lithi munye umlamleli, munye phakathi kukaNkulunkulu nabantu, ula owumlamleli, igama lakhe nguJesu Kristu, and lithi munye, abekho baningi. Ngiyazi abanye abantu bathi hayi nathi sikhonze yethu inkolo, nalethu inkolo nayo isisa kuNkulunkulu, nale isisa kuNkulunkulu. Cha, lithi izwi munye umlamleli. Bonke abanye abasibona abalamleli, bonke abanye abamentionwayo kuthiwa bangonkulunkulu masibakhonza badukise. Umsebenzi omubi lo cause division. Wabheka futhi lamabandla anjalo yilawa promoted division. Lawo mabandla nama leader athi umnyama wena, landela into zabantu abamnyama. Loyo moyo we division, and umoya we division okaSathane omubi. Munye umlamleli phakathi komuntu nokwabantu noNkulunkulu. Umbani? Indoda uKristu Jesu, yena yedwa. Ungabina ndaba nokuthi wayeyumJuda, noma ngabe wayeyumlungu, noma ngabe wayemnyama, noma ngabe wayenjani. That's not important njengamanje. Into ebalekile manje ukuthi sindiswa ngalo yedwa umlamleli phakathi kwamuntu noNkulunkulu, and bese ufinyelela ekulazini iqiniso ngomusa weNkosi uJesu Kristu. Asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Inkosi inigcine inibusise. Ngithanda ngendlela eyisimangaliso. Amen.